Ngikusho lokhu ukuthi isiziba siyahlonishwa noma amanzi ayahlonishwa ngoba ngibuka izinto eziningi ezenziwa ngabantu abanye beyongena nje sizibeni bengahlambulukile bengazi ukuthi kunobungozi. Ake siqale la. Isiziba noma amanzi omfula ila okuhleli khona imiphefumulo yamathongo aphila emanzini. Kulamathongo aphila emanzini sithola kanye nemimoya okuyiyona esingatha lamanzi. Imiphi mhlambe lemimoya esikhuluma ngayo? La sikhuluma ngomndawe wasemanzini, sikhulume ngomoya wenzuza. Yeminye imimoya lena ephahla ehlala emanzini. Okubuye kutholakale namathongo ahlambulukile ahamba nezithunywa ahlala kuwo lamanzi. Ngakho ke umuntu ngaphambi kokuba azisondelanise namanzi kumele aqonde kahle kamhlophe ukuba amanzi ayahlonishwa. Awukwazi ukuthi kade ulele nomuntu bese uvuka uyongena emanzini. Awukwazi ukuthi kade uphethe umuthi omubi othakwe nezitaputapu zelwane bese wena uvuka uye emanzini. Amanzi ayahlanjulukelwa, amanzi ayalindelwa ngoba ayisigodlo sobungcwele semimoya njengoba ulwandle luyisigodlo sezidalwa. Kwimimoya ke amanzi aba yisisekelo nesitsha semimoya ngoba kuyatholakala imimoya emihle, iyatholakala nemimoya emibi futhi kuwo amanzi. Ngakho ke kubalekile ukuba umuntu mayezozihlanganisa nohambo lokuya emanzini aqale azihlambulule yena uqobo ngoba ukuya komuntu emanzini engahlambululile mancane amathuba kokuba abuye ephila. Mancane amathuba okuba lokhu athi uyokwenza noma uyokulanda abuye nakho. Ngakho ke ngiyafisa ukuba ngiluleke ngiqwashise kakhulukazi abantu abanenkolelo yokuthi izinto zabo zisemanzini bangabantwana bamanzi ukuba behloniphe imizimba yabo, behloniphe namanzi ngoba lokho kuyokwenza ukuthi abakufuna noma bayokucela emanzini bengabuyi nakho noma behlele umshophi. Kamuva nje sekudlange kakhulu ukutholakala ukuthi isangoma sambene nabantu emfuleni asibuyanga noma umelaphi uhambe yogeza umuntu emfuleni kwaminza umelaphi kwaminza isiguli. Lokho kuhamba kukhathaza umoya wami okuhamba kungikhombisa ukuthi thina belaphi esisaphathisiwe amandla okuqonda nemfihlo sisamele umsebenzi ukuba sifundise isizwe ngobungozi bamanzi. Sifundise abantu ngobungozi bamanzi ngoba abantu abaningi balimala nje kusuke ukuthi abazange bewahloniphe lamanzi, abazange befunde ukuthi isiphi isigaba la ekufanele ngene khona emanzini, isiphi isigaba la empilweni yami engafanele ngisondele khona amanzi. Ngakho ke sizoqala senze ama-video okuqwashisa kakhulukazi ngezinto abantu okufuna beyiqaphele endimeni yokwelapha ekufanele beyiqaphele ukuba bengazenzi ngesikhathi esithize. Ngike ngakhuluma kwivideo yami la ngangikhuluma ngesiduli. Ngachaza ukuthi isiduli kunesikhathi la okwazi ukuba usebenzise khona kodwa kunesikhathi la ongafanele usebenzise khona. Njengoba ngike ngaveza uma lithwasa ihlobo siyingozi isiduli. Ngakho ke ngiyafisa ukuba abantu baqonde ukuthi amanzi ayahlonishwa. Belaphi bendabuka kini nonke eniphiwa amandla okungena emanzini. Mawuzosondela emanzini akuyi ukuthi ngoba mina ngumelaphi ngumntwana wethongo ngizofika ngene ngidavuze. Yazi ukuthi lesi siba sinabanikazi, yazi ukuthi kuleya ndawo kuyahlonishwa. Uyayicela indawo ngoba umfula nomfula isiziba nesiziba sinomlindi waso. Ngakho ke uma ufika phahla cela kumnikazi wale ndawo ukuba akwemukele ukuze lokho ozokwenza kuvuleleke ngoba ungavedana uthwala ikanda nje uthwabaza ungene lapha ngoba isiziba sinabanikazi baso, isiziba simele ukuhlonishwa. Ubunuku ngifuna ukukhuluma ngapha. Buyekeni lobunuku enibenzayo belaphi. Kade nifika namakhandlela,
nifika nezinto bezikade zikolengiswayo oplastic senivele nishiya kanjalo. Qoqani phela ugqibe makho khona ofanele ugqibe. Musani ukuvele nishiye budlapha izinto. Khona iziba okungavumelekile nokuthi uzuphose isilwane kuso. Zikhona iziba okufanele unikele ngokuthi ufake into phakathi. Kodwa phela musani ukuvele nishiye into budlapha. Musani ukushiya into budlapha. Egcineni maningcolisa lamanzi aphuzwa nazilwane. Khona kwezinye indawo othola amanzi abantu basaphuza amanzi asemfuleni. Inhlanzeko ayibe khona belaphi ngoba ukungcolisa kwalomfula osazobuya wena uzowudinga futhi ukusebenzisa uzowusebenzisa kanjani usungcolisile. Ngakho ke siyacela ukuba inhlanzeko belaphi sihloniphe igodlo zamanzi, sihloniphe imfula, sihloniphe ngisho ulwandle uqobo kanye nempophoma sihloniphe. Ngoba yizo izindawo lezi eziphethe ubungcwele esibuye siyokwenza kuyimkhosi yasemanzini. Ngakho ke ngiyathokoza bengaqonde kuba mude kulesi sihloko kodwa bekuyisixwayiso nje sifishane iyabhodla ingonyama omsamo.